Yasindawo ithina sofelala Yasindawo ithina sofelala Yasindawo ithina sofelala kunjalo nje sobuye kushintsha kodwa le ndoda edla yodwa yalwazi kudala noma kanjani. Sanibonani ma-Afrika, nibingelelwa uDr DSD Isilo Somaskandi, ukhangelano kaMhlongo odabuka eNkandla ishoba lenyathi. Namhlanje sizonithulela umsebenzi omusha wosaziwayo osihloko sithi imisebenzi kaShenge. Akudingeki ukubuzwa ukuthi imisebenzi kaShenge yenzeni njani ngoba nani lezi insuku niyayibonela nje ukuthi uShenge wenzani. Njenge-clairvoyant ke umuntu ubonisa okungakenzeki ngisheshe ngayibona lento ukuthi mangacula ingoma ngoShenge izofika la kufanele ifike khona ngoba niyambona namanje ukuthi igama lakhe liphezulu nomsebenzi yakhe emihle engeke ngiyibaleke manje nizoyizwa eminye engomeni nenye eniyibona komabona kude nakuphi. Isidilo saziwayo liney'ngoma eziwu-14 zimnandi nje zonke uzobhema ukholwe. Angisalale ebusuku angisabazi ukuthi angisalale ebusuku angisabazi ukuthi khona into ejikizalana khona into elumalana khona into ejikizalana khona into elumalana Ndaba ezikude isizathu esenze ukuthi kubuye osaziwayo esikhundleni sika Dr Khangelani ilesi sokuthi ku-2020 usiphazamise kakhulu sagcina sikhipha ingoma ezu-6 egcina ibizwa nge-6 pack ngoDisemba. Abantu ke abangakuthokozela ukuthi bengatholi osaziwayo abaphelele bathi bacela ukuthi sibenzele i-CD ephelele ibuye manje bese kuthi lenye i-CD ihlehlela uDisemba. Isizathu ke kube yileso. Sanibonani bathanda umculo kaMaskandi. Ngibingelelo lo bingelelayo umtshovu mfana kaShangase dabuka enquthu eqhudeni kwanqula isigodi. Bafowethu azizile ngokuningi sizonethulela icwecwe lapha losaziwayo. Ngisebenzile lapha kunengoma engisebenzele yona mangingaphosisi mhlambe ikhona la ngasekuqaleni kuyale okuyiyona engide kuyona uzoyizwa ke nawe maduzane nje album iyeza umhlaka abantu abemhlongo. I-CD sizoyithola ngomhla ka-29 eThekwini ngomgqibelo kwaMashu bese kuthi ngesonto mhla ka-30 sothula futhi lapha eGP sosilontsha i-CD nakhona ngomhla ka-30. Ngicela ukuthi niphume ngobuningi umuntu ezothola i-CD yakhe ezobhema ekholo. Ngiyazi ukuthi nilambile ey'ndlebeni nasemphefumulweni ngoba lokuqala unyaka ngikaze niyithole ingoma nje emnandi ezohambisana nonyaka izoniduduza inibuyisele ithemba nje nijabule. Ngisalokhu kudla nje lokhu okuqhamukayo ama-take away la ahlala ekhafu. Injalo indaba bafowethu. Simulala ngomzangwetha wena ngiyakhumbula themba lami ngiyakhumbula mntwana womuntu ngiyakhumbula themba lami aywe laviwa aywe mama aywe laviwa aywe mama aywe stand sam aywe mama Nongo mufihle likula fitula viwa we mama
Utufihla likula fihla viwami we mama Itangu fihla likula fihla viwami we